Eduze kwami nginoThobelani umfoka kaNcambalala uze member of the ANC but asikubingelele. Sikhona umsakazi njani? Siyaphila nathi. Yes, sibingelela nakubalaleli emakhaya. Yes. Mfoka kaNcambalala finally size sibabone abantu ababili abathathu kwi-march and march abagqoke umfaniswano njengalo ugqokile. Bekubambe phi sonke lesikhathi ukuthi nibe ingxenye ye-march and march? Hayi asikaze singabi ingxenye yaso isikhathi esisuke singavumi. Kodwa namhlanje ngoba isikhathi sivumile sase sithi asondele. Yes. Mfowethu ziningi izikhalo zabantu base South Africa. We know very well ukuthi ANC is holding a majority of the GNU. Okuyikhalo zabantu bokufika abangenawo amaphepha. Kuthini ukuphawula kwakho kuloko? Ukuphawula kwethu okwami njengoThobelani ukuthi this is a societal issue. It's not an issue of the GNU or anyone else in the GNU. It's a societal issue. Why I'm saying that? I'm saying that because the people that we are talking about are the people that we employ at our homes, are the people that we give space in our garages to spaza shops and sell in our communities, are the people that we buy from us as communities. So it's a societal issue that we need to come together and deal with it as a society. Over the years, ngokuthi uyaxeka obviously reflection yaloko ukubona abantu abala eSouth Africa abangenawo amaphepha afanele. Kungakanani osekwenziwe uhulumeni kaANC over the years ukuthi address indaba lapha eMngceleni? Uma ubheka ukuthi eMngceleni kunamasosha, kunamaphoyisa, Border Management Authority. All those institutions were created by the ANC to deal with cross-border illegal. So all those people come from our societies. They are our brothers, mothers and sisters. So mawuzwa ngobugebengu obenzakalayo ne-corruption eyenzakalayo involving the very same people who are employed by the state to make sure that these people don't enter our borders. It becomes a problem that we need to deal with it as a society, because what government has done, it can't go beyond this, because there are policies, there's people employed who must deal with all those things. Mawuthinta isociety kunenhlangano ephethe ekuyiyona ekwazi ukungamela ezemthetho igive inikeze ama-order ezemthetho ekutheni kumele bayihandle kanjani isociety. Sikhuluma nje abantu bakholela ukuthi uhulumeni kaANC uyanofeyile iSouth Africa ngokuthi kugcwala abantu abaningi kangaka abangenawo amaphepha. Kuthini ukuphawula kwakho? Inhlangano yiphi baba? Inhlangano ekadibusa all along until now. Inhlangano ekadibusa ilombuzo ongibuze wona ekuqaleni ukuthi yenzeni. Ngawuphendula ukuthi ama policies ewenzile kanye nezinhlaka zokuphepha kuyiBMA yamasosha namaphoyisa ikwenzile. Njengamanje kudinga mina nawe ukuthi sikusukumele, because ilaba uma comfort la eSouth Africa sibaqashe as domestic workers, sazi kahle ukuthi abanamaphepha. Siphinde sibanikeza ama-garage ethu sithi abenze iphaza shop ekubeni sibadle kahle ukuthi abanamaphepha. Siphinde sithenge futhi thina kubona esazi kahle ababhenki la eSouth Africa imali bayihambisa ngaphandle. Ithini esidala kakhulu iproblem. So uma uthi imithetho ibekiwe bafike kanjani bagcwala la imithetho isebenza ibekiwe? Bafika ngokuthi bangene ngopotsho okanye banikezele ngeimali kubantu abagadile kopotsho. Ufila kanjani ngokuthi ithi march ihamba mayidlula kwikomkhulu leANC abantu balistome ngamatshe, abantu babonisa frustration yalo? Kuthini kuwena njengane member yeANC? Hayi bekikhona abekho abantu abastome ngamatshe eoffice leANC. Bafike bamanje umzuzwana wodwa bacula base beyadlula. Lokho ke kuyilungelo. Iziphi inkulumo ade beyikhuluma emlomeni? Kuyilungelo labo njengabamasha ukuthi uma ngabe befuna ukucula benze noma yini labadlula khona bayakwenza. Kodwa kwamatshe nokuthi bashaye cha bakwenzanga lokho. Ingakho nathi siyingxenye ngoba asifuni kube ne-narrative ethi iANC is against the march. iANC is not against the march. Angikaze ngihlale mina mhlanga
emhlanganweni njengemember ye-ANC la kuthiwa khona i-ANC ayifuni imashi. I-ANC ibeke imithetho, ingakho kunemithetho, ingakho kuneyinhlaka zonke ezikhona ezimelane ne-illegal immigration. Awuyiboni le frustration eziyalidele ekutheni bagcine sebeconfronta i-office kanje lika-ANC? Abalikonfrontanga i-office ngizophinda futhi bame umzuzwana njengoba kade bema nje izitaladi zonke bafike bama khona uma bebona futhi nomuntu ongaphandle bebema benza konke, so akukho okuhlukile abakwenzile phambi kwe-office. Awukuboni kusho lutho lokuya? Akukho okuhlukile abakwenzile phambi kwe-office other than lokho bebekwenza nje imashi yonke. Umbuzo wokugcina la ngicabanga ukuthi bazothula i-memorandum noma mhlawumbe bazokwenza isikhumbuzo sokuthi i-ideology yabo yokuthi abokufika bangenamaphepha bashenxe eSouth Africa kwenzeke lokho. So wena njengala nemember ye-ANC entweni abazozikhuluma lezi engizi-aludayo kuwena kuthini ukuphawula kwakho kuzo? Ngiyabeseka kakhulu ngoba akukho abakubhekise kwi-ANC, bakubhekise kuhulumeni, bakubhekise kubantu sekwi-society at large. Sonke sithi abantu bangaphandle abanganamaphepha abahambe eSouth Africa. Sonke sithi i-Border Management Authority, amasosha, amaphoyisa awenze umsebenzi wabo abawuqashelwe uhulumeni ukuthi amabhoda ethu angabi porous, kungena abantu abanamaphepha kuphela ngoba nathi njengama-citizens South Africa masiya ngaphandle sifuneka amaphepha, asingene emazweni abantu singene nje ngokungemthetho. Mawukhuluma ngokustrengthena umthetho ngeke ngakuzwa uyithinta leyo sesivala nje, mawukhuluma ngokuthi ubani okuyena kufanele enze sure ukuthi ababekiwe bayawustrengthenisha umthetho? I-management yalabo abasuke bebekiwe ukuthi abakwazi ukuthi badile nawo umthetho. Nathi njengabahlali base-South Africa njengoba sizwakalisa ilaka lethu nje kusho ukuthi siyabatshela laba abaphethe nabasebenzayo ukuthi abenzi kahle, abaqinise. What is the stand of the ANC towards the illegal foreigners? Istand se-ANC ungasithola kunobhala jikelele we-ANC okuyena okuwumkhulumeli we-ANC. Njengala mina ngize ngoThobelani wakwaNcamphalala oyimember ye-ANC osupporter ukuthi awangangeni ama-illegal immigrant lawa sekhona awahambe. Siyabonga isikhathi sakho.